Skip, awusho, njengoba usuthola umsebenzi usuzohlalaphi? Ngizohlala ekhaya. Uthini manje wena? Ngingayaphi nje kodwa? Angeke uphume kini uyohlala emqashweni? Udakiwe. Mina ngeke ngiyenze leyo nto. Ngibuza ngoba igenge yamanje yahambe makubo mayithola imisebenzi. Welwazi, mina amasayinomona ngiyawazi. Yilawo owenzayo kuwe manje. Ngoba wena nje fabe ungishayela ihlombe ukuthi sengutholile umsebenzi. Siyakubongela. Hayi, kodwa uyaliboya lo mona nje leli. Mina-ke abazali bami ngiyabathanda. Angeke ngibashiye bodwa. Ungagcini ngokukhuluma, kumele wenze something kwenzela abazali bakho. Yabona-ke mina, umholo wami wokuqala ngizothatha uhafu, omunye uhafu ngiwunike abazali bami. Sengibonile ubathanda impela abazali bakho. Angifuni lutho ngabo. Enye into ngizobeka imali ngivuse umuzi wasekhaya. Mzi, kade asaphumi uNosipha. Kade simlindise sibelethe esontweni. Yazi ngempela Bholelo sobaletha umbisi. Okay, ngisawumbiza. Bese kubiza athi wenza lapha endlini. Ngisabhama yamatela la manje asangilingani. Singani zami. Ngiyabona ukuthi ngikwazile ukufika namhlanje noma abanye ade sinabizo lebusuku. Amen. Singani zami. Namhlanje sokhuluma ngenhlonipho. Khuluma silalele babamfundisi. Singani zami. Ngicela ningilalele kahle. Inhlonipho ibalekile noma ngabe ukuphi. Ngisho usebhoshi fana uhloniphe. Uyabona ipole esweyindiza. Ungayishayi. Isono leso. Hayi. Lethe ezoyisho manje. Angiqondile ukuthi abantu abaphandle abahlonishwa. Niyezwa singani zami. Yawuzwa mfundisi, qhubeka ukhuluma. La ngaphandle kunabantu abahlonipha abantu abangabenzile lutho. Kodwa lo wenza umehlo empilweni yakho awumhloniphi. Kwenziwa yini lokho? Mina ngazi mfundisi wami. Umhlonipha kanjani umuntu wakuphakeli kodwa usahlulopha umzali wakho? Umuntu ufuna kuthiwe uright mengaphandle. Baba omncane, njengoba usushilo, kuzomela ngihambe ngempela ngiyobonga esontweni ukuthi umsebenzi sengiwutholile. Yabona bakiphe basesebenza, amantombazane angaqoli-ke imali. Mina baba omncane angeke. Ukhona usilindile wami, umuntu obevede ngithanda. Manje uyafuna ukushada umuntu omdala. Cha, angifune emshado mina. Thandeka ngathe ngiphathele indaba ezinhle. Njenganini la kusengaphuca khona. Uyazi nje nawe ngiyawenza umsebenzi wami. Phela izinsuku ayifani, awuhlale phezu kodaba. Konke kuhambe kahle ngale ndlela ebesikhulume ngayo. Mangabe uqikelelile kube yiyona leminyaka engifuna 7 years. Okay. Cabanga ukuthi imali yakho uyithole ngale ndlela esijwayele ukwenza ngayo. Uzosuke uyithole efonini. Okay, singihamba ke mina. Mfowethu. Yonke into ayihambe ngendlela kufani. Kube njengoba dehlelini. Nazo-ke bafu. Awusho-ke mfowethu, kunjani kuhlala nobhuti womfundisi? Angifuni uqamba mangasipheka umnandi. Serious, kumnandi cephe. Sho, kumnandi ngempela. Manje awusho, kumnandi kanjani? Nami angazi ukuthi ngayisho kanjani lento. Ngiyabona ukuthi awufuni ungitshela. Yekela. Hayi ukuthi angifuni ukutshela. Lento ayichazeki. Ngithe yekela. Awuzwa yini? Okay, kufana nokuthi mina ngihlala noNkulunkulu ekhaya. Kanti mina ngenzeni emhlabeni? Indaba engifuna umsebenzi ngawuthuli. Wena wenza ngalutho. Inkinga esikhathini samanje ayikho imisebenzi.
Uthini wena? Uthi imisebenzi ayikho? Ya ayikho ngempela imisebenzi. Into engekho lento eshoyo Cebo. Awu Siphe. Ikhona imisebenzi. Ukuthi nje sungena ngomuntu. Awu emhlabeni kunzima ukuthola umsebenzi ungasebenzi. Uqinisile. Fana nokuthi uma ufuna intombi ungenayo, kunzima uyithola. Kumele usebenze noma umsebenzi obhedayo khona uzothola uright. Kabe le ntombazane ufake wona amateksini. Oh. Ufake wona. Thimbo ufake emalini la. Oh ya, yona intombazane singayithemba ya. Uthembekile. Akaze angiphoxa ngithande ukuthi ngithinta ubaba. Bafo. Ukephi? Njengoba bekufonelile nezolo ngakutshela ukuthi yonke into ihambe kahle. Ngicela uze singila eHonje. Qoqa zonke lezo imali ungazi nazo endlini, woza nazo eHonje lesijwayele ukuhlanganela khona eoffice. Ufike manje bafo. Yebo. Kasda. Ayikhala ibekwe eceleni. Ya. Angisakwazi kanyawisi. Siyaphila ba. Evani bafu. Bafo. Nginiphathele indaba ezimnandi, angazi noma besenzwile yini. Sizwani? Wena Siphe khona busukuzwile? Cha kukho bese ngikuzwile. Anzwanga ukuthi ngithola umsebenzi, sengiyasebenza mina. Kanti abantu banjani? Okuhle abakhulumi, okubi bayakhuluma. Ungezwe mase kuthiwa ngisengimfene, ngaduma uje wonke. Ngempela Skip usuyasebenza. Ngempela sengiyasebenza. Lapho umsebenzi kade ngangufuna. Skip usuthola umsebenzi. Ngiyoke ngizwe. Hawu Siphe. Siphe, ilokho kuphela ozokusho. Skip, ngiyakubongela ukuthi usuthola umsebenzi. Siphe, ubungayisho ngani leyo nto eqaleni? Ngikhohliwe, futhi manje kumele ngihambe. Okay, ungahamba ungaze ushawe kini.